ngikulinde hayi ngisakhona Ngiyaphila. Hayi. Nama ngalibonelile. Bafethu. Oh mama la. Bayakhala ukuthi nene nabo badinga into ezoba booster. Ngoba phela ngidayisa ngeimbiza enginikeza abafethu. Mhlambe ngikunikeze imbiza uboostekile lana uWispring Springbok sengasho kiraphi but ufuna uzodlala ekamerweni. Umama ukhathele. Okwenso hlamba akakhathele mhlasimbe akasenayo interest kuwena ngenxa ukuthi ene uhlezi wena ushaya udaka. Uhlezi ushaya udaka ekamerweni. Kanti wena usuthole unganezolala kogogo. So kwesikhathi umama uza aluze interest kuwena sometimes kuthi nemizwa yakhe ize iphele. Right. So ke lento lengiyiphethe igama layo inhliziyo kaBanana. Mhlawumbe ungayibona uyithatha kancane kanti mkhulu umsebenzi owenzayo inhliziyo kaBanana le. Kodwa inhliziyo kaBanana le isebenza komama. Ilekelela kubantu besifazana. Ilekelela kwimbokodo. Mhlasimbe umuntu wakho usekunikeza amagqoma amabili. Asakunikeza amathafa. Uhlezi njalo ecomplaina, wekhathele, wara. Lento lengiyiphethe izomsiza ekubuyiseni imizwa. Lento lo ibooster imizwa kubantu besifazane, inhliziyo kaBanana. Kodwa ayibi yodwa. Kukhona nomunye ebanawo. Kodwa ngeke ngisho ukuthi imuphi lo munye. Kodwa nalomunye noma ungawufaka kodwa uma ungekho lo ngeke izilunga lonto leyo. Njoba nani bafethu ngibooster nabo futhi bayakudinga ukuthi nene baboost. So lenhliziyo kaBanana le uyayikha uyixube nalomuthi lo munye. Uyiqobe bese uyayiqula uyihlanganisa nalomunye umuthi. Bese ukha amanzi angango2 litha. Uthathe lawo manzi la ngo2 litha uwafake ebhodweni. Bese bunebhodo lakho njengensizwe mhlambe nibe ngigqume na ngamboleka ibhodo uthi hayi mama awuke uzwe nawe la. Ufaka u2 litha amanzi ango2 litha ebhodweni. Bese lawo manzi lawa ayabila. Uma esebila ufuna abile isikhathi esingango 30 minutes ebila. Abile mase uyawukhipha umuthi. Emva kwalokho ke musiyawupholisa. Bese uyawucwenga ngoba afunakala ukuthi uphuze namakhasi la afuna uphuze amanzi enhliziyo kaBanana. Ucwenge umusi upholile. Uzophuza kanjani? Uzophuza kathathu. Uphuza inkomishi ekseni, uphuze inkomishi emini, uphuze inkomishi nantambama. Kodwa ubaba angakuboni. Ngamanye amazwi ngichaza ukuthi ubaba ungamniki ikhekhe. Ufuna ukuze kuphele 3 days. Kuma umnike ikhekhe after 3 days lo musi lo ususebenzile egazini usuke usuyibuyisile imizwa kuwena. And then after 3 days usungammema ubaba. Ngeke usamncisha ubaba ngaso ngesikhathi imizwa izohlezi ivuka. Noma ngabe umuntu wesilisa mhlasimbe umuntu wakho mhlasimbe akayithande sisi imithi kanje ungawuntshontsha lo muthi lo. Wenze njengoba ngisho. Ugqobe upheke umama umphuze kube ngathi nje umuthi nje umphuzise ngoba phela banenkani abantu lapha. Into ezoba lapha hayi abayibona ukuthi ifuna ibalapha. Bafuna ukuze umuntu azabone yena ukuthi yena hayi sengifuna ukulashwa manje. Kose phela nani bafethu niyabazi ukuthi bakanjani. So imizi bafethu asiyakheni nabo bafuna ukuthi bayakhe imizi yethu. Nathi imizi yethu asiyakhe ngabo kodwa uma ukuthi nathi siboostile bona bengaboostile ayikho into ezokwenzeka. Ngeke zokwenzeke lutho because zomnika mina ungazolala kwagogo ngithi hambe ngimama uchathe ube right uyafika lapho umama uyangincisha yabo uze nawe uthi hayi ngeke uyangincisha umama uze uhambe uye ngaphandle kanti akufunakala lokho kanti ufunakala unqonywe ekhaya ungangconywa ngaphandle. So uma kuthi ufunqonywe ekhaya naye mboost naye ukuthi inkonzi iqhume phezulu kakhulu kunakuqala.
inkonzo ayiqhume phezulu, iqhume phezulu kunakuqala, yonke into ibe mnandi ekhaya, kube mnandi ekhaya, umama avuke ekuseni ahlabelele. So inhliziyo kaBhanana iyasebenza kakhulu ekulekeleni imizwa yomama, kodwa uyixuba nomunye umuthi. Noma ngabe udinga unenkinga, umuntu wesifazane unenkinga yemizwa, ufuna ukuthi imizwa yakho mayibuye ukuze ubaba angahambi aye ngaphandle akushiye ula ekhaya, xhumana nami. Ngiyatholakala ku WhatsApp, inamba yami ithi 065 629 5372. Ngiyatholakala naku YouTube, Sicelo Dube. Vele kwathiwa niyenzala abantu, ngeke nize nisandise isizwe uma ukuthi nemizwa yenu ayisebenzi, mose nemizwa yenu ayikho kahle. Nandisa isizwe ngokuthi ifunakala nandisa abantwana, le iqondene nani ikakhulukazi.